bona bathi take over banibambela isidumbu sikayihlo lobonyoko sesemali bene. Kusho ukuthi dokotela uma wecacisa uma kwenzekile abantwana badlulelwa abazali ekhaya ngaba ke ubulili buhlukene ngabe uma kungaba ubaba ngelanga lomfihlo abasibambi isidumbu besikiphe endlini besiyisa emathuneni. Okungenani makuthi umndeni mncane awulingene kuzoba kusukuma laba ababili bomndeni nje ngathi extended family. Yes. Ngathi angithola nje. Yes. Bese bizwe laba kade bemba bezolekelela ekuphathweni bazolekelela lo mndeni. Hayi ukuthi nina nithathe isidumbu nizibambele nina. Rathi ke udokotela uyayicacisa ukuthi uma uyingane ushonelwe umzali awusibambi isidumbu somzali ngelanga lakhe lomfihlo ukuze umphefumulo wakhe ungezonamathela kuwena. Ingakho kuba khona amalunga omndeni nomphakathi usuzoneseka kulezo zimo ezifunze lezo. Cha dokotela angiconfesse nami njengomsakazi ngiyafunda. Ngiyabonga. Ngoba kuthiwa zani labomndeni wena njengoba uyinkosana bamba kusho abantu bomndeni bangimbathisa ithunzi. Uyangizwa ngithini? Ingakho nigcina seniphupha engathi niyangcwaba. Okay. Ingakho nigcina seniphupha engazuthi kusanda kushonwa la ekhaya. Okokuqala lokho. Okwesibili lo mndeni osukuniphusha usukuvala ukuthi maniphupha kanjalo nitshela ukuthi nilandelwa ilegacy omgcwabeni ayenza. Oh okay. Lokujengokubamba isidumbu. Kanti ufihle ekuthenini isihambile inhlabathi. Wayophendulwa lowamuntu. Okay. Ingakho benenza kube impoqo uthi bamba uyihlo lo. Uyobambele kabani mawungalibambeli kayihlo. Elikanyoko leli. Ubambele kabani mawungalibambe elikanyoko. Baze bathi basuke bevala. Baze bathi hey sibafuna abafana bayithothobala uba isithothobala ngisho emgcwabeni kayihlo. Ngizwa ngithini? Wena kanti mawuyinkosana makushona uyihlo uphatha umkhonto. Okay. Ume phezulu kwakhona kusuka ekseni. Uvunule lapho unikela uyihlo emathongweni ala ekhaya. Ukuphatha kwakho umkhonto akusho ukuthi bamba ibhokisi. Wena mawuphatha umkhonto akusho ukuthi uphathe ihlahla futhi. Ihlahla uzophatha omunye hayi wena. Uphathe umkhonto nehlahla. Angithola ngithini? Ngeke uphathe umkhonto nehlahla. Okay. Ihlahla yekani ukuthatha ihlahla nilise emathuneni. Liphinde lijike emathuneni libuyele ekhaya. Yekani futhi uthi ihlahla nitshelwe lezi inkolo lezi ezingekho. Uyangizwa ngithini? Yes. Ilezi inkolo lezi engekho. Uyangizwa? Okay. Ezithi ihlahla emva komngcwabo ufuna likhishwe endlini liyombelwa ngaphandle mhlambe emva kwendlu. Cha akukho lokho bakwethu. Umphefumulo uhlala la endlini. Ukuze ukuthi noba ngaba khona loba ubani ozoyoganga ethuneni la lo hambele la ekhaya angakwazi ukuthola umphefumulo ayinkangela ayingalele khona inyamazana. Right Ntokozo FM 101.2 sinake udokotela uMnyato solwazi ke intweni eziphathelene naso ke isintu oyinyanga ngokugogoda unanamakhambi katholakala emakhemisi ahlukahlukene cha uyayihlahlela ke indaba yakhona ke mathuneni nokwenzeke emathuneni dokotela ke uveza ke enye indaba ebaleke ngendlela emangalisayo ukuthi uma uyinkosana ngelanga lomngcwabo kayihlo kusuke kufanele kube ukuthi ke uvunule ngenhloso yokuthi umuyise kubantu abangasekho kanjalo uphathe nawo ke umkhonto kodwa futhi ke awukwazi ukuphatha umkhonto uphithe ke uphathe lona ke ihlahla uveza nendaba ebaleke kakhulu eyokuthi ke cha ihlahla kusuke kufanele libe semsamo isizathu saloko ikona ukuthi ukuze umphefumulo walomuntu uzohleza ugcinekile endlini nalabo abangabakhunkuli abazoya emathuneni ngenhloso yokuyothwebula bafike bangakwazi ukuthola umphefumulo kunjalo nje uyabona ke sibuyeke manje sizela ihlahla phela angeke ukwazi ukuthatha umuntu
la ishona khona yes la uphumela khona umphefumulo uphinde ukhiphe futhi la ekhaya enganumfakile la ekhaya yes usiyobeka ethuneni again lapho lo muntu uyamgodolisa umisa apha ethuneni ngoba phela ithune lesidumbu ukuthi isidumbu singanukela abantu yes ngoba makuseke kwaphuma umoya isidumbu siyabola uyangizwa ngithini kodwa umphefumulo umile nanini uyangizwa ngithini yes musanike ukwenza imkhuba nemkhushana yezinkolo ekhiphana ehlahla leligqibe emva kwendlu nonsense leyo ngoba maseni menzela umsebenzi lo muntu aniye emva kwendlu niyomlanda la lambeka khona niya ethuneni uyangizwa ngithini ethuneni futhi nakhona niyokwenza ilutho uyangizwa ngithini ngoba isidumba kuyo emathuneni nina ningenza itshe niqede na bahambe laba ke benkolo ngoba senaphendula umsebenzi wokubuyisa umuntu nathi unveiling uyangizwa ngithini kumphula itshe asiphikisani ke nalokho kodwa manizobuyisa umuntu ngqo ihlahla mawalibeka endlini asekho isidingo sokuthuneni lakhe ningalikoliklina nilihlanze mhlambe esontweni ngaphambi komcimbi niliqine nilicente kahle libe clean libe lihle emva lokho konke sonokwenza ekhaya akho hlahla nolisebenzisa lokho kuzonivikela nokuthi nje isikhathi nenza umsebenzi mawuzenza umsebenzi akhona izinto ekwazi ukuyiqapha yes base nibuya nehlahla elinye lihisha ligijima la kunenyama ebovu laphansi sendlini kagogo la kubekwa khona inyama nginamanga bazongena bomndeni aqhuntula amahlamvu axube nomhlwehlwe sekubhedele navuleka uholoko lokushona kwabantu Rodi ke mangabe ukhona ulalele ke uyafisa ke ukusika elijikayo kwelika dokotela njoba yenzile usikhumbuzo Mkhize uthi ke hayi siyabonga Mjabulelo usibongele kudokotela wayicacisa kahle uhlelo luya sikhulisa inombolo 081 7119151 081 7119151 noma ke ungasifonela nje uzokwazi ukuxhumana naye udokotela 060 90375 76 060 90375 76 VN yakho uyathumela kwaThaphu kunombolo 0817119151 okanye ke unakhona ke ubhale kwaThaphu uthi 0817119151 mawuthi kukhona othi ke ufisa udokotela acacise kuloku ke asekubekile mina dokotela engaqinisekisela ukuthi njengoba iphinde ngena usikhumbuzo okay usikhumbuzo again uthi Mjabulelwa sengathi njalo ke udokotela lezi ihloko lezi angalibele ke zenza ezilandelanisa okay ngiyakuzwa kwesikhumbuzo dokotela sibuyele la ekuthenini sekwenzekileke konke mhlawumbe mina ngisebenzela eMpumalanga province yini uthatha eMpumalanga siqala lapha Qhubeka okay ake ngithi ke eMpumalanga province okay right yes emva kwaloko uthola ukuthi sekwenzekile ngabambeka kwaze kwaba kushaya isikhathi sokukhunyula kwenzile ngisangakwazi ukuthi ngibuye ngizophonsitshe angibanga khona emgcwabeni ngangalithola ithuba lokuphonsa umhlabathi lokuchawula ongasekho kokugcina ngangalithola futhi ithuba mhla kuzokhunyulwa inzilo ngenxa mhlambe umsebenzi engiusebenza noma mhlambe ngesimo engibhekene naso singakwazi ukuthi ngiyenze ngibuye ngisangakwazi emva kwesikhathi noma seya khunyulwa inzila sekwagezwa ngibuye ngizoliphonsitshe okokuqala kuya nokuthi yini isizathu esidala ungabuyi okay asikhulumi ngamabhunguka la yes kodwa uma kushoniwe yes wangafika emgcwabeni yes wangeza noba kade kugezwe yes wena usenayo challenge shuthi unenselelo yes yokuthi uzufanele ufike ujilitshe bese uyageza uhamba uzugezela cathi angezwa ngithini kucace kodwa ke le yokuzila ihloko esawo yodwa yes seceleni nje esimile nje mpo njengomfana ekseni ephezulu cha ya
ngoba ngendlela esijule ngakhona leso sihloko Yeah. sisuke Simile nje. suke sesifaka nanokuthi sithina kusiyazila siwumndeni kodwa indlu yesende lanozibanibani seyivele yasindiswa senze njani kuleso simo. Ngiyayithanda lesende futhi mfana. Yes ngoba isinto Isende baba. isende la kanozibani. Ngiyayithanda lesende ngoba isizulu. Yes. Kubalekile ngiyabonga ngoba usuwakhekile futhi fana. Ay kubonga mina. Bona usuyinqanawe impela ke manje. Nazoke Awusangabazi mawuzobiza igama lesintu. kube sengazi ukuthi nje mhlawumbe Ngoba hleze. yebo uyangithi ngithini. Kodwa kokubalekile wemjabulelo. Yes. Ubona bonke kubalaleli. Abakenze nje uzothi omunye ngithinta indaba omkhonto. Nangabe ngisasho ukuthi wenziwa njani mase kuqetshwe isidumbu. Okay. Lo uphethe bakwethu uyawuphula. Awuphoqoze uyangizwa? Yes. Ngesikhathi eqeda ukuphoqoza abese faka isidunu sawo lese siwukhuni Okay. ethuneni. Phakathi nendawo hayi phansi. Phakathi nendawo njoba kuzothelwa izibi yonke lento. Bese Yes. uphule awujikijela. Bese buya nokudla komkhonto ngoba insimba ingene ethuneni. Yes. Seyokwakhiwa kabusha lo mkhonto uphindwe kabusha again. Uyangizwa? Yes. Usuzophathwa uwe ngoba usuku ilento ekuthiwa wena ubaba wakho njobe sethule esethunwa use-hand over Kuwe. ubuholi kuwe endlini yakhe. Rathi ke dokotela ngiyafisa siphinde leyo inamandla ngendlela emangalisayo. Umkhonto siqinisekisile ke ukuthi ophethe umkhonto inkosana la ekhaya kodwa futhi angeke aphathe umkhonto aphinde aphathe ihlazo. Siyayiveza ke ukuthi ekugcineni lo mkhonto lo uba nendima inkosana ewudlalayo ngayo. Yebo. I-hand over leyo. Ngesikhathi uphula uvala imisebenzi kayihle. Yes. Usehlala esihlalweni sakhe. Okay. Usiyaqhubeka nejeni. Yokuthi sekunguye ongamele izinto zale ekhaya njengobaba wale ekhaya ngokugunyazwa ilungelo lokuthi ngekhathi kufihlwa ubabu wakhe ubile umxhumanisi kayise nabantu abangasekho ngokuthi avunule nomkhonto ngokuthi uphulile kwase kuthi lokho okukhuni wakuphonsa khona ke ethuneni njengendlela yokwamukela amandla kuyise. Ingakho sibheka ukuthi kusekhona sisuke sikhona nesidingo Yes. sokuthi uyeka baba omncane uye kwenye indlu ufuna ukuzoshisela impepho ekubeni verse hand over yashiwa ku Ay uyabona emlaleli lapho ngasekhaya ngiyathembisisa ukuthi la ukhona ufunda ngendlela emangalisayo mawuphinda uthinta leyo ibaleke ngendlela emangalisayo ukuthi uma sewamkelile amandla ngokohlelo lela ngalomthuno kayihlo. yebo Sisakhona nisidingo sokuthi kube khona omunye uyihlo okhona adopt umlethe ozomenza abe nalamandla uyihlo okade enawo awadlulisile kuwena ngelanga lomthuno wakhe. injalo indaba esinye isihloko masikhuluma ngempepho futhi leso. Yes. Kubalekile ke mjabulela ukuthi abalele ngicela ukuthi baqezile kokwansela. Kakhulu khona nje ungenile uThabani ecebe ekhulu wathi siyabonga wemjabulelwa usibongela kakhulu nakudokotela Mnyadi ubhale ukuthi sawubona umsakazi ngiwusisiwe usisiwe uSISIW angani noma usisiwe noma usisiwe igama lakho usisiwe. Hey usisiwe Phela ubolekisiwe ngezinye indlela. Okay. Uthi siyabonga kakhulu Mjasi Bheme sakholwa wangena uBMK weBMK uthi production ojwayele ukushoot uthi awu madoda akugcoba udokotela Mnyadi usuvuthiwe esizulwini Mjabulelo wabe seyahleka kusho ukuthi ke kuyathokozisa nanokuthi ke ngisho abasakazi sisakaza nabo basuke belilalela uhlelo ngiyangizwe mase sikhuluma sebethi cha uyazi ndathi sasizakala kwakuhlezi kwenzeka lokho emndenini singazi ukuthi kwenziwani
Dokotela siuhlelo njengomunye kwiboard yomsakazo asathi thuba nje sibonge kakhulu ngolwazi olabela kuyabalaleli kuyinto enkulu kakhulu ukuthi bathola ithuba lokuthi bahlomule kulona ulwazi unalo. Uyabona baye bathi indlela ebuzwa kwabaphambili. Yes. Ingakho kuthiwa young people's choice le. Yes. Kodwa kukhona mina nomkantshubovu. Yes. Ngoba ngeke intshe ikwazi ukuyihola yona ngoba iseyizimpumputho kwamanje. Yes. Yes. So ke kubalekile ukuthi indlela uyibuze kophambili. Ngoba miningi izinto ezilimaza imizi oyihlo nonyoko. Yes. Yes. Egcineni kanti zilinyaza ukuthi anazi ukuthi anasi nitshela ukuthi niyazi kanti anazi. Rathi ke mayisho kanjalo ke udokotela kuyaziwa ke ngumhambi wayo njoba ngeke ngacacisa ukuthi usolwazi uma kuza ezintweni zesintu akugcini lapho ungumlaphi wendabuko okukokodele onane certificate esimgunyazayo ukuthi abe umelaphi wendabuko angangokuba ke kulabo abasebenzayo embonini ke ngabe zizimele kungaba ke ezikahulumeni uyakwazi nanokukhipha incwadi uma ukade ke ekusiza ngokwesintu ke gunyazayo kubasebenzi kubaqashi ukuthi kade ongaphansi kwakhe agcini lapho abenawo ke amakhambi esintu akwaziyo ke ukuthi akulekelele ngayo ngezimo zempilo kosuku umchazele zona atholakala ke emakhemisi ahlukene nakhona la eduze ebuhle bemvelo nakwamanye ke amakhemisi uyakwazi ke ukuthi uwathole kodwa ke uyayiqinisekise ukuthi kuwona lawo makhambi esintu uma sizile uma kungabhaliwe ukuthi uMaligaju oqobo kusuke kungewona wakhe kusuke kuyimgogotelo nje abantu ababona igama basebenze khela ke awakhe dokotela bazodinga ke abalaleli nanokuthi ke mhlambe hleze bezwe kabazi ngezinto zesintu kanjalo baphinde futhi bawathole nemkhiqizo yakho okuyiyona ke elekelela kakhulu ke imini ezahlukene zempilo. Mjabulelwa 1 083 083 468 61 61 73 asiphinde lo nombolo 083 468 61 73 noba mnyathi te@gmail.com mnyati@gmail.com injalo nje indaba isikwaqaneka uphutla pontshe stepeni namadoda ehlini ngeyibhotoni komconjana ngamandlovu bathi unyawo udla ikade emsuthundeni into zongezimizonyana qethe kahle lebhathe kapha nesonto uma ngenye ngeseshe etendeni kaDube workshop maqede liqoshwe liwe sale bhebhakhe egebengweni okamnyathi umntwana uthi nje